sami. Yini yani bophana? Lengikutelela kanje ukuthi ngitshela ukuthi no, I can't at all. You can't what manje sithando sami? Hayibo. Ufuna imali, imali. Ngiyazama nje Yini ayizamako? Ngiyazama sithando sami. Okay, ngiyahamba ngiyemsebenzini sithando sami ngibuye. Okay, ngiyakunika maskandi yona lencane lekhona. Ayingincedisi. Ayikuncedisi njani? Hayibo. Ngiyona lelinani nami sithando sami. Ah, ngikhona. Hey. Mbeleni ungithatha ungibeke. Nangithi ngiyazindla ngimcabango. Cabanga ngawe sandwa sami. Namhla tinto thamba tiyangijikela itolo besijabulile kumnanzi. Itolo besakha sidlondlobala. Thando lethu silibuka phambili siqondise embili. Kepha-ke namhlanje ngubonako, namhlanje ngufako, namhla gigigi gigigi nangemambala ngiyadiva letiki tabo taka taka ngasito taka. Khipha mntane bantu lokhu bewungaze ukwende kimi ngenhloso yani ngenzaba yemali. Namhla imali ingijikele, namhla ungijikele, namhla uthi tangigenze ndaligenza leli bhola ngenzaba yakho sithandwa sami, ngenzaba yakho themba lami, ngenzaba yakho mntana womuntu. Ha, nangabe ngukhubile mntane bantu ungangiphoqi. Lami lithando ngilibeke kuwe, lami lithemba ngilibeke kuwe, ngitikhandlile ngiyatilahla ngiyatidlala kuwe mntane bantu ngiyakuthanda. Kepha-ke lokhu angeke ngize ngumele lokhu lokhu nje kwemali anginayo imali. Ngiyazama ngiyakhubatela ngizama ngato tonke tindlela lina lina linetha linetha la lithanda khona litulu ngizamela wena mntane bantu. Uqonze kungitshela ukuthi yami imetamo yami imezamo awuyiboni mntane bantu. Wate wangiphula wate wangivisa buhlungu kepha-ke akusenani. Nhlitiyo khubatela, nhlitiyo hlala phasi, nhlitiyo kuba mahlangala lithando alisekho. Bengithi ngiyakha empeleni-ke ngiyabona ukuthi angisakhi, kumele sale ngikubhidlida, kumele sale ngikubulala mntane bantu ngoba ungitele ngemali. Imali anginayo, imali anginayo. Buka ukuthi ngigqokeni, buka ukuthi ngihamba njani, buka ukuthi ngihletiphi, ngihleti etsheni edwaleni, ngisho leli dwala leli ngeke lingiphendule noma ngilibikela bayangibona ngizacile. Hayi ngoba kumnanzi ngilolisizi. Sesahlalela nje kuphilela ukuthi sigcilwate bosihle. Timpilo tethu setehlala hlalelwa ukuthi tiyawugcilwata bosihle. Kepha sengiyakhumbula bomkhulu bewathandzana kepha nyalo sesifike sathatha lithando salenta imidlalo. Sengigcine angathi nokuthi ngiphilela ngoba ngibhizi ngiyatshelwa ngitshelwa ngemali. Nawuthandza umuntu unganamali akusiba akusilona lithando. Lithando kuba lithando ngiyothi ngikhona ukukuthengela iwigi. Mina ngiyatibuta ngithi leli thando leselikhona nyalo ingabe selithando loni. Uyangitshela uthi kimi angikulungeli ngenxa yokuthi anginamali. Uthi kimi angikulungeli ngenxa yokuthi mina anginamoto. Kunemuntu nje losathandza umuntu ngenxa yokuthi une Honda Fit. Akusilona lithando lelo. Bomkhulu bebathandzana bathandzanela ngokuthi umuntu nje umthandela siqu sakhe. Kepha anginamali, angisajoli, anginamali ngaliwe. Sengize ngacabanga ngisho ukuthi ngigcine sengigqekeza. Ngigcine ngihamba ngifika etinyathelweni into kokuthi ngisale ngitibulala. Labanye bayangibuta ukuthi ngitibulalela yini, kepha solo ngiyabatshela ngithi mina ngike ngathanda umuntu kepha inhlitiyo yami vele wayibulala. Sengize ngiyasho ngicabanga ukuthi mhlambe nguletintfo labantwana labatidlako. Uyathi mina ngikhala njalo njalo, ngikhala ngenxa yokuthi anginamali. Sinqumo sami sengifike nekufuna kutibulala ngenxa yokuthi anginamali. Kahle kahle mina ngiphilela yini? Kungcono ngcono sale ngihamba. Ngcono sengihamba mhlambe ngiyothola kulabanye.